bafowethu isandla. Hayi yabo lokho asikujaji lo ubonile kwena mtheni bese sikujaji just pick up ngeke Konakele bafowethu uyabona ke mase ifike la emnandi khona seyifike nje la emnandi khona bafowethu ngifuna nithi imoto mengawinanga nisho ukuthi ayiwinanga kanjani bafowethu imagnum ya imagnum le ya akwazi kodwa amaphuzu yazi ngenzela le ya ziyakhala manje futhi Milano Sambeni bafowethu ngenzela ukuthi even if kuthiwa ngikhipha number 1 noba u2 uyawazi amaphutheni yes noba u2 uyazi ukuthi ubani strong ubani weak siyakhala angifuni ukuthi kube khona umuntu othi ingishaye kanjani iCAA yes azomunye ingishaye kanjani imagnum ya noba u2 yabo wena ubona imoto yakhe uyawazi amaphutha akhe wena ubona imoto yakhe uyawazi amaphutha akhe nibe kanjalo nibe ne-understanding efanayo amaphutheni noba u2 nazo bafowethu iCAA ngokwamaphondi ziyakhala CAA ziyakhala bafowethu hey konakele manje bafowethu hayi konakele ngempela manje bafowethu yabona ngathi ngibheke kahle impela mfowethu yona ayinayo dust ayinayo yakhe inayo dust angithi sure number 1 bafowethu angifuni ukukhuluma kakhulu le moto iCAA kasi mobile phakama bhodi phakama ixesha lemngeni ikapa le bafowethu ikapa le bafowethu la ikapa le bafowethu nanso lo moto ngifuna nibheke iplate ikapa le bafowethu I hope unibonile futhi wami konakele namhlanje lesi istyle esisha engisifisela ukuthi wonke umuntu ohost umdlalo noma oba lo mdlalo engathi angasenza yazi le style senzeka kanjani if uwazi ukuthi imoto eziwu2 ziyimbanga sithi nje imoto kaNtabazi nemoto kaSmart thatha uNtabazi noSmart thatha umuntu owenza live onabantu abaningi oza la uNtabazi obukuthi oza la Smart obukuthi wena Ntabazi uSmart yakushaya ngokuthi wena Smart uNtabazi yakushaya ngokuthi yabo nibe ne full understanding before kuze kuphuma ama results na full understanding kwenzakalani emoto zenu bafowethu ngizonipha u360 wale moto uthi wami sondela bhuti mfowethu imessage boke wayithumele KZN ngoba impihlezi ngeKZN awutshela abantu ukuthi ngabe khona imoto ekunikeza uvalo la ikapa uthi wami awuthethe inyani khona imoto oyibona ezokunikeza inkinga njengamanje mfowethu kasi mobile into engayisho bafethu kasi mobile phakama kasi mobile iCAA le bafethu Cape Town nansi le moto bafethu kasi mobile bafethu kapa le ziyakhala bafethu inokhiwe kasi mobile bafethu yabona njengamanje into engizonitshela yona ngizoninika mina unumber 1 nonumber 2 futhi unumber 1 senginayo unumber 1 ukuthi ngifuna nibone ukuthi emidlalweni wamanzi umuntu esho imoto ingayinhle kanjani ushawa amaphutha amancane
imoto ngisho ingayinhle kanjani ushawa amaphutha amancane bafowethu emdlalweni wamanzi ushawa amaphutha amancane ngisho imoto ingayinhle kanjani